Nilabankashana kaMenzi yaphuza umlaza ngameva nilabendlondle nophapha ekhanda enhlana sezansi ezifundazweni zethu zonke ekhona eNingizimu Afrika. Siyabingelela ingane zakuthi siyathobeka sithemba ukuthi abantu bayaphila ke enhlangothi zonke zomhlaba. Sibuyile ke sila eThekwini sivakashela abantu bethu sithe seGoli bakhala abantu bathi wesicaka buyani bo kukhona igaxo sinazo la sathi ke sithi iquka kancane sibuye kodwa sesithe ukuzenza impela eGoli sahlala nje siboka ukuthi kwenziwani but sibuyile ke eThekwini sizoza ukuthi abantu yini le ade besebezama ukusincishana sebebona ukuthi abayiveza basekwezinye izifundazwe. Asikele udabeni lethu kuyimpande zama-Afrika siza ukuthi osihambele namhlanje ukhuluma ngani kwenze njani nobani nini kuphi asikele udabeni sawubona bho. Yebo njani? Hayi wemfowethu siphilile njani nini? Hayi iyancengeka impilo. Hayi sikhona thina. Ubani lo mangenankinga? Ubheki Gumede. Ngisuka nje ngapha ngalana kaNongoma. Mfowethu. Lana masuka ehleli nabantu sesizoxoxa nje ngeyinkinga ababhekene nazo okuhlanganisa nento yokuthwala phakathi. Engicabanga ukuthi nawe uze ngalokho. Yebo impela. Siqale eqaleni mfowethu enkingeni yakho mhlawumbe from ekhaya la udabuka khona to la usunenkinga khona nanokuthi ke ufuna sikusize ngani. Okay. Mina ngubheka uGumede ngingapha kwaNongoma. So ngikhulele nje khona nje ngapha ngafunda nje khona ngale komabanga aphansi kwasho khona impilo ukuthi hayi iba nzimana bangakwazi ukuthi ngifike amatibuletheni. Sure. Ngashiya nje isikole nje khona phakathi ngenxa yokubuka isimo sasekhaya. Yeah. Ukuthi uma ngiqhubeka nesikole ayi kunezinto engekwazi ukuthi zenzeke. Njengoba bekuyimina engimdala kahle kahle mina ngikhulele eSenjini. Oh yeah. So eSenjini umama bekuyile esesembini le bengathatha ukuthi besinganakiwe. Oh bewumama onganakiwe kakhulu baba. Unganakiwe. So besibathathu nje kumama. Okay. Khona usisi wami obemdala kunami and then mase kuba yimi and then mase kuba umfowethu omncane. Sure. So kodwa ngokwenzeka kwezinto ekhaya noma usisi ube khona engaphambili kodwa bengathi imina engimdala ngoba izinto bezenziwa nje imina ngapha nangapha. So nabo bayizamile impilo nje nabo bahlanganisa nje lapha nalapha nabo impilo ubone ukuthi hayi izinto azenzeki. So usisi wami wabe esedlule emhlabeni. So edluleni kwakhe so lapho sekuyimina ke le sekuyimina ke lapho. Yeah. So umfowethu ke naye omncane naye uke wazama naye okay naye ibamba lapha nalapha amatoga hayi kusho kona ukuthi izinto ayihlangani kahle. Yeah. So mina ngabe sengihamba ke sengizama nami impilo ngaya ngakhona ngapha ko North West ngayobamba ezimayini. Okay ngathi ukuzama khona ke ezimayini ngibamba bengumuntu ebengibuya ekhaya yabo emva kwezinyanga ezisithupha. Okay. Ngibuye njalo ngizobheka isimo ekhaya. So uma ngifika ekhaya ngisibona ukuthi isimo ayikusakubi impela yabo. So ngilokho ngizama ke nami ngibeka amasenti. Okay aba khona ke amasenti amancanyane ahlanganyayo. Ngayithengela nje okuyivenyana nje ukusikorokorani ukuthi hayi yabo umfowethu lomncane abizama nje ngakho la. Hayi wazama ke naye ke umfowethu lokho eqhoqhalazake ngakho. Okay kusenza uma kuqhubeka nje isimo sami engisibuka nje nanami impilo ukuthi yazi lapha nalapha izinto esimashe ngiyizama azenzeki kahle ngendlela. Kuphi okunye engakwenza ngikwazi ukuthi ngithole amanye amasenti ukuze impilo ikwazi ukuthi ihlangane ngendlela ngoba imali umuntu bengayiboni ngempela ibiphelele ezandleni. Yeah. Okay hayi kwathi ngolunye usuku nje sikhona la eNkomponi nje sihleli nje labafethu kuyixoxelwa nje lapha nalapha kwakhona umfethu othize owayexoxa nje nesithwali. Sure. Yabo exoxa nje ngabantu abaziyo nje ngakubo nje ukuthi yabo abasebenzisile nje isithwali asebe right nje empilweni. So simlaleleke nje sina ngoba yona kwakungasiyo into yabo lokho umuntu ayinolwazi ngayo. So sathi ukumlalela kayi ukumuzwa elokho exoxa. Sure. So kwathi ngelinye ilanga ngathi ake ngimcele nje eceleni. Yeah. Okay ngithi ake nginabisele nje angichazele nje lapha nalapha. So naye kwaumuntu ongandi kakhulu ngamazwi ngoba naye weyinto ayezwa ngabantu ya. Kodwa esenalo ulwazi elabantu ekuthiwa bayayenza baseyindaweni ethize. So uma ngithi ngiyambuza kahle wangichazela wathi kukhona ubaba ongapha koSwazini. So hayi
uyasebenza ngalo msebenzi. So nami ngangaba umuntu engifuna ukuthi ngilokhe ngigxila kakhulu kuyena yabo, angabi naye seba bonakale engathi khona nami ngangumuntu nje engangiyibuzela nje yabo. So kwathi ngelinye ilanga ngibuyelile ekhaya engabona isimo ngempela ukuthi hayi yabo manje la ayisesicindezeleke okwangempela lana kwangempela. Ngibona ukuthi nanophahla khona la ekhaya umali ayekhona, ngiyabona ukuthi isimo asekho kahle enalo iveni leli libuye libe nokuhlupha nanemali futhi iyahamba engabona manje ukuthi ayingeke angithathe ngathi ukuyijulela nje ngithathe isiqumo sokuthi mase kuthiwa umsebenzi ngiyawuyeka ngizame le ndlela mhlambe impilo ingathi ukushintsha. Angabuyela enkumponi angaxoxa nalo mlisa wanginikeza-ke iy'namba-ke engamfonela-ke lo baba lonayo wangichazela ukuthi ukoswazini kanje kanje. Akwathi kuyisonto le kuyi-weekend umuntu e-office ngasebenzi, ngathi ake nginikele khona ngiyoyizwela mina mathupha. Angahamba nganikela khona. Uma sifika-ke nalo baba wangixoxela nje ngey'nhlobo zey'thwalo ey'khona. So kwaba khona ukuthi yena uyikhethela wena ukuthi isiphi wena osibonayo wena ukuthi singakusebenzela okay siyahambisana nabo. Okay noma kwezinye izinto yabo engayivezanga kahle ngokugcwele kodwa nje lesi angichazela sona ngasizwa ngisibona ukuthi ulula kuzo zonke ayichazile. Nami kwasho ukuthi vele sengifikile khona lana ngeke ngisabuyela phela ngapha phela ngibuyele ngapha eThekwini sesengihambe indlela engaka eSwazini. Angavele ngayinikela ngathi hayi asesingawuqala noma inini umsebenzi sengiready. Ayike saqala-ke lo baba naye umsebenzi lona engenzisa kahle sigquma lapho sigquma siphalaza sichatha engipheka lana emabhodweni senza zonke lezi zinto. Ngivuka ngo-3 ekuseni engiphalazisa chatha kwezinye iy'nsuku kufuneka kuphele usuku singadlile yabo sibuye sihambe naye sihambise naye kwezinye iy'ntaba lana hambe ngimkhise nanemithi yakhe lana engithise nje izinto siphinde kwesinye isikhathi sigqumele khona la ey'ntabeni yabo. Ethi hayi yona i-process eyakhona la ekuthwale nokuphelela eyakhona lapho. Hayi qhutsheke siyenze yonke-ke le process yakhe yokugquma nokuphalasa ehla senyuka nanasey'ntabeni. Sasa sesifike ekugcineni kwayo-ke kwabe sethi hayi umsebenzi asasiwenze wonke sekusele okokugcina-ke manje ngci ukuthi siwuphothule-ke yonke into-ke ilokhuzane iqondeke manje. Wathi lesi-ke hayi ungathuki, so uma uweqwe yisona wangasenza ayikho into ezokuqondeka akuphelele impela. Ngathi mina nanoma yini vele sengifikile sengiyinikele mina sengiqalile vele. Angabe sengimbuza wathi hayi sekuyikuphi-ke lo, wathi hayi la manje-ke kumele silalane. Ngiqale nami ngibakaze ngithi ukuthi silalele kanjani ngoba phela samadoda somabili sizolalana ngayiphi indlela. Nganga-understanda lapho ukuthi kumele silalane kanjani, either siyancikana sobabili siyalalana ngoba phela yazi abantu umuntu wesilisa nowesifazane abalalanayo. Bathi hayi sekumele silalane uma siphuthule nje lokho hayi yonke into isiqondile. Nami-ke ngomuntu vele umsebenzi usuqalile kumele vele uqhutshekwe. Hayi athi hayi sekuyobonakala khona phambili. Sahamba sayongena kule ndlu ngangakaze-ke singeneke kuleya ndlu-ke yona. Yaqala ngqa-ke laphuthula khona-ke lo msebenzi. Hayi sangena-ke kule ndlu yakhe-ke la wangiqalisa lapho wangincindisa wangincindisa nje eminye imithi wathi ungishaya nangey'ngcabo nje ey'thize wabe sethi angibhekeleni. Hayi ngabheka lena-ke nami ngathi ngisabhekeleni engezwa nje into hayi ula emva kwami angezwa nje ukuthi hayi ngeke ngathi ubuntu bakhe lokhu kuyangena la ey'nqeni kumina. Lapho ngiyezwa ukuthi kubuhlungu lapha uyaphusha naye lakithi nami ngiyazama ukumphusha athi hayi ndoda uma ukuthi asiqedi lana lo msebenzi futhi ayikho into etheni. Hayi nami ngabekezela nami wenza waze waqeda. Athi hayi bese usuphethulile-ke umsebenzi wahamba ube sengithatha-ke esengisa-ke kwelinye ibhodo nje ilalikhona nje lana elaselibila vele
wabe sesenza esengilokhuza esengigqumisa-ke nje lapho. Hhayi siyaqeda-ke wathi hhayi usungabuyela-ke nje ekhaya uzoyibonela-ke izinto-ke zikhanyele. So la ekhaya ubuya usuzovuselela. So ubuya evuselela emva kwesikhathi esingangonyaka nenyanga eziyisithupha. Ubuya lapho. Hayi hambe ngibuyeleke la eThekwini. Ngithi ngibuyelele la eThekwini ngibuke isimo ukuthi okay kuney'mali zami vele ey'khona ngale emsebenzini futhi nakhona ngahamba ngumuntu engibuyayo. So ngahamba ngabuyela khona ngathi ukusebenza lezo ey'nsukwana sengiqeda ukuthi akuhlangane phela isikhathi esingangenyanga noma ingakapheli. Ngisebenze iphele inyanga ngiwafake namaphepha ukuthi hhayi ngiyashiya emsebenzini. Ngibuyele ekhaya. Ngibuyele ekhaya ngithathe lezi y'mali ngithenge okunye futhi okuyisikorokorwane. Ngaze ngithengile iy'korokorwane seziwu-2. Hhayi impilo isiziqale nokuzama ukusebenza zithi ungathenga esesithathu. Awukathi ngisasithengile nje esesithathu ungapheli even ney'nyanga ey'ntathu. Awunazi izinto ngiyayibuka ukuthi ziyenzeka. Qhubeka ukuthi enyangeni yesithupha ngisithenge futhi esinye. Seziwu-4 manje iy'moto zami. Ngiyabona khona ukuthi hhayi nakho sekuyasebenzeka. Futhi nakhona lana sengiyabona ukuthi isidima endaweni sesiyabuya nakhona lapha uma ehladele khona esithenjini nabo sebuyasibuka na ngoba phela useyakwazi naye ukuthi ahambe afike namaplastiki nje kahle yabo. Impilo nje akusafani. Ayiqhubekeke nje isikhathi esiqhubeka isikhathi. Ngolunye usuku nje ngiy'hlalele nje endlini ngiy'bukela nje umabonakude. Ngezwa engathi nginamahlaba yabo. So uma nginalamahlaba ngiqeda futhi ukudla lapha yabo. Ngitshela ukuthi hhayi ngoba ngiqedela nje ukudla nje hhayi amahlaba. Ngiy'thathele amanzi ngiwaphuze yabo. Qhubeka ngiy'hlalele ngibukele i-TV. Ngizwe futhi lento engathi iyashifta lento iza ngapha. Hayi ngiqale ngithuka ngithi ukusukuma kancane yabo. Ngithi ukuyilula. Ngizwe futhi lento engathi iza ngapha. Hayi ngeke angikwazi-ke lokhu. Ngithi hhayi angihambe ngithi ukuyolala ngicambalale mhlawumbe ngiyovuka sengi-right. Hhayi ngizwe ungathi hhayi kuba ngconywana. Aqhutsheke nje usuku le. Ukuthi phakathi nosuku ngizwe futhi lento le. Ngathi iyaguncuza lento la yabo eswini. Hayi akhona umfowethu lo owakhona ngapha kamakhelwane yabo. Suthi esikhule nje ndawonye vese sijwayelene nje naye lapho. Yabo efikile nje la sihleli nje ngithi awusike ngimbuzise ndoda yazi nginenkinga nje yazi kunesi simo engibhekana naso yazi kunento engathi ithi guncuguncu la esiswini sami. So angazi ukuthi kwenzakalani yabo. So abuza ukuthi awichaze lento ikanjani. Yibe ngithi lento ngathi inokuphenduphenduka kodwa but yabo uma isiphendukile inakho ukuthula kodwa ngathi iyahamba. Athi nami isimo phela isikanjalo phela kuba iyenze phela emntwini wesifazane phela into ekanjalo. So nyakaze ngalo umuntu wesifazane unyakazela yinga. Ngiqale ngibe nokuthuka nami ngingafuni phela nami ukuqhubeka naye kakhulu ngoba phela uzobe yabo. Ngibuye nami isimo ukuthi umuntu ekumele ngimthinte ulo baba khona lapha eSwazini yena. Hayi ngimthintele ngimchazile ukuthi nayo yazi nginenkinga la yazi kunento engathi ilokhu iyaguncuza la eswini. Yabo awunalo ulwazi layo ukuthi kwenzakalani. Athi hayi lutho hayi ilokhu entweni zami sengale ndlela lena engangichazelele like ngayo. Ubuya nje la kumina uma usuvuselela isimo isikanjalo hayi asikho anginaso ulwazi lazo. Hayi qhubeke iy'nsuku ilokhu iyenzeka lento. Ngibona nami ukuthi into ekumele ngiyenze manje angizame ukuthi yabo ngithole usizo kwezinye iy'ndawo. Ngiyobuza nangakhona ukuthi kwenzakalani. Okay so ukhona vele umuntu ngale endaweni owaziwayo naye yabo onokusebenza naye nje ngazo lezi iy'ndlela. Ngiye kuyena ngiyomchazela ngesimo yabo engibhekane naso ngingafuni nakuyena ukuthi ngimbekele kucace ukuthi ngisesimeni esikanjani. So uma ngimchazela yena ngalesi simo yena kunento ela esiswini sami ilokhu iguncuza. Uthi hayi ndoda noma ungafihla uthini kunesithwalo wena owasithatha. Lesi sithwalo owasithatha awulalanga naye lo muntu lona owenza naye lesi sithwalo. Kwasho kona ukuthi hayi ukubuyela emuva nokuphika
ngeke kuze kungisiza. Uyayibona lento lo. Ngoba phela uyayibona. Ngamtshela ngathi mina hayi senzeka isimo esikanjalo wathi hayi yikho impela-ke lokho. So lento lena njengoba ilana kwena umuntu okumele ayikhiphe lento lena uye yabo. So mina ayikho into engingakusiza ngayo ngoba izinto ayisebenzisa njena la zaziwa uyena. Wena thinta yena wena ngayo lesi simo. Hayi uma sengibuyile ekhaya ngihlale efonini ngimfonele ngimtshele uthi ndoda lento lena iyangihlukumeza manje lento le iyahamba la kunyakaza samntwana inyakaza nje ngathi umntwana yabo iyaguncuza nje lento lena yabo ngimchazele hayi nabe umuntu oyiphikayo nje lento athi hayi yena akayazi lento lena yabo ayikho into enjalo mina ngizobuya mina kuyena sengizovuselela ayikho into enjalo angibuyele ekhaya uma ngibuyela ekhaya uma ngithi ngiyafika awu imoto zami eziwu2 ngizothi zishayisile mase ishayisile lezi ezosusa kusele lezi ezimbili awu ngixakeke ukuthi awu imoto ezimbili zingashayisa isikhathi esisodwa angibuyele ngimthinte ngimfonele ngithi ndoda yazi kunesimo manje esenzeka kanje ngithe ngiqeda ukukhuluma nawe ngichazela kulesi simo imoto zami eziwu2 so zishayisile ngoba zishayisile futhi na lento lena futhi iyangihlupha futhi nana lento akukho ongangisiza ngakho ngempela athi nayi akukho ongakusiza ngakho lokho esakwenza thina mina nawe ikona njengoba nawe izinto zakho ubusho ukuthi besihamba right besebenza akukho okunye alivali ucingo uma alivali ucingo ngithole ucingo la kuthiwa nayi imoto yami enye la iyaphonseka ale eweni hayike hawu iyaphonseka eweni manje sengiba nanovalo nje manje ukumthinta ngabona uma ngimfonela ngiba nenkinga kuyinkinga ya ayi ngabona nami manje ukuthi isimo ekumele ngisenze lana manje angivele nginikele khona akukho kunye ekumele ngikwenze anginikele khona ngoba iyangihlupha lento hayi nakho ngagibela angaqonda khona eSwazini ngafika kuyena nje uma ngifika kuyena ke ngimchazele isimo la okay lento lena yabo ngangitshela ukuthi isisi kube ngathi siyakhula kanti hayi asikhuli yabo lento iyaguncuza nje lento le ngithi nami sazobuza ukuthi asifutheki sona yabo but lento lena ngiyayizwa lento le iyarawunda la iswini le uma sengifika lapha kuyena lento le ithule ithi nya kube ngathi ayikho ilo isimo eseke ngabhekana naso ngoba phela semzimbeni bese nginokukhandlela okuthize sengihlezi nginokukhathala kodwa ngathi ngifika nje lapha yana kuyena ngizwa umzimba ngathi ubuyela nje esimeni yabo so ngifika vele lana nje ngikhandlezekile kodwa uma sengila ngaphakathi ngizwa engathi ngibomqemane yabo so naye esengibuka kwisimo engikusona ukuthi lento engizele lana ayikho ngoba nakho nje na mina anginalutho mina so ayikho into angangisiza ngayo yena nje kuphela mina uyongisiza mhla izinto uma ukuthi ayisahambi kahle ngibuye sengizovuselela yona lento kodwa nakho ngimtshela ukuthi naze imoto ziyangiphelela yabo sekusele yona eyodwa ayisekho ziyaphela nje zishayisa ngendlela engayiqondi lena usuyivele yazihambela nje yophonseka ewini angazi kwenzakalani so sengibona engathi manje kwayona lento ayisangisebenzeli ngoba phela akuthathanga even nesikhathi eside nje ngoba phela bengakahlangani even nonyaka yabo nakho njengoba yena bethena angibuye emva kwezinyanga eziyisithupha kodwa nakho angiboni akwenzeki lutho so kodwa uma sengibona sengifika nami la kuyena indlela engichazela ngayo ngibuka izinto nami ukuthi ngiba umqemane ngabona ukuthi hayi into engizoyenza ngempela lana ayikho ngoba ayikho ngempela into azongisiza ngayo ngingahamba ngaphindela kule ndlu lena engangiyibhukhile ngoba ngangibhukhe kwamahhotela akhona ngawuhlala lezi insuku ezintathu khona yabo uma ngibuyela endlini yami yaqala futhi lento sengilungiselela ukuthi angibuye esukwini lesithathu ngangizobuya ngaso ngoba ngangibhukhe izinsuku ezintathu iqale lento le ibuye uma ibuya lento le iguncuze ngamandla ingene ilokhuza ucingo eliphuma la ekhaya eThekwini uthiwa nayo imoto lena ivele yazambela nayo iyona le yokugcina ibisisele ivele yazambela njena naye ehamba yokhala kathela shilo lesithola sidede umnikazi oba phela
Phola uyazi masinyakaza icomplaina ngani? Ayi nami lapho ngavele ngabona nami inkinga ukuthi ngeke ngisakwazi ukubuyela ekhaya njengoba lento isiqalile futhi siyaguncuza angisenamoto futhi nala ekhaya nangu lo muntu yena khona la ngahlala inyanga yonke lapho ngilokho ngibuyela kuyena ngibuyela kuyena hayi akangisize ngalutho ngibuyela kuyena akangisize ngalutho ngathi sengibuyela kuyena okugcina kufike bona laba abanye abakhe laba abathasisayo wathi efika wathi hayi akangazi umuntu okanjalo akamazi. How siyakuphika straight uyangiphika ngithi mina ikhona nje lana engathola khona ngilokho ngifika nje ungibona na uthi hayi angikwazi usendaweni errong akukhona lana ufikele khona wazowavelela mfowethu. So kuyona yonke lento in terms of ukudla wenza kanjani khona? Yabo indlela engidla ngayo phela iyangiyazi lento kodwa awumkhuluphele nje umncanyana. Angiyazi lento baze basho nala ekhaya ukuthi ngathi ngidla nezilwane ngiyadla ayish ngiyangidlela engidla ngayo ekseni ngithi ngivuka ngiyadla ukuphuma nje endlini ngiyimnyango ngiyabuya endlini ngiyadla konke nje engikwenzayo nje engikwenzayo angalokho ngihlafunile ngilokho ngidlile baze basho nakhona lapha endlini ukuthi kanti ngidlelaphi. Angisazi ngempela ukuthi ikuphi engikwenza. Siyakuzwa but so njengamanje ufuna umuntu ozokusiza ukuthi ube ngcono kulesi simo. Ngakujabulela kakhulu lokho. Ngakujabulela kakhulu ngoba manje lesi simo engibhekene nayo angiyazi lento ukuthi njengoba ilokhu ihamba iguncuza lapha esiswini ukuthi izophelelaphi. Izoba yini? Nanoma nje nanomonakalo ewenzayo lana esiswini angikwazi. Kunzima asazi mhlambe wona uyakuzwa lokho akukhulumayo mhlambe akwakuzwa angazi uma bengana bakasitshela ukuthi makusuke kunyakaza izinto kwenzakalani kodwa ke lokho kuhlukile phela ngoba into ethinta isithwalo njengoba esho nje ukuthi cha inyanga yamthwalisa iyamphika yamchitha yagcina ngelokuthi ayimazi kwakhona ke nje straight njengamanje uma esiqhengini akazi ukuthi usizakala kanjani ngoba into imile iyanyakaza and konke ayekade sekusebenzele sekusebenza kuphelile kushabalele manje seyindoda nje ebuyele emuva akadli ubuya ngokuzolala kodwa umzimba awuyindawo kunalokho usephila ngokumuntu angathi akaphilanga kahle egazini ngenxa yalenkinga nayo. Angazi ke maniphawula e-comment section izophawula nithini ngicabanga kanjani kodwa lezi impande zama-Afrika usuku nosuku sikulethela unbelievable stories. Gama lami King Sithaka ngokaluqa, sale kahle.